Lalela-ke mfowethu, lalela-ke dadewethu. Wena ozibona ungcwele ngcwele ungcono kunabanye abantu. Wena obona abanye abantu benezono, wena uzibona ungcono ungcwele kunabo. Lalela-ke. Ngivula incwadi yabaseRoma 3. Ngiqala kuverse 10. Njengalokhu, njengokuba kulotshiwe ukuthi akekho olungileyo, akekho noyedwa. Sonke siyizoni, kodwa isoni esingcono kunezinye ilesi esithi masonile bese sicela intethelelo kuMdali, sizehlise, sizithobe, sizinikele, sicela intethelelo kuMdali. Naso-ke isoni esingcono kunesinye, kodwa sonke siyizoni. Akekho oqondayo, akekho ofuna uNkulunkulu, bonke baphambukile. La kukhulunywa ngamaJuda namaGreki, lona la adukisa abantu. Bonke baphambukile, baphenduke imbuqa bonkana, akekho owenza okuhle, akekho noyedwa. Umphimbo wabo uyiliba elivulekileyo, ngezilimi zabo bayakhohlisa. Isihlungu sezinyoka siphansi kwezindebe zabo. Umlomo wabo ugcwele ukuthuka nokubaba. Izinyawo zabo zishesha ukuchitha igazi. Incithakalo nosizi kusezindleleni zabo. Indlela yokuthula abayazi. Ukwesaba uNkulunkulu akukho phambi kwamehlo abo. Kepha siyazi ukuthi lokhu okushoyo umthetho ukukhuluma kubo abasemthethweni ukuba yonke imilomo ivinjwe, izwe lonke libe necala kuNkulunkulu, ngokuba imisebenzi yomthetho akukho nyama eyakulungisiswa phambi kwakhe, ngokuba ngomthetho kukhona ukwazi isono. Mawungawazi umthetho isono awusazi, kodwa ngomthetho mawazi umthetho kukhona ukwazi isono. Njengoba sisho nje sithi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukaMdala wezinsuku, uMvelinqangi, umenzi wezinto zonke. Wena onabanye onkulunkulu, okhonza abanye onkulunkulu, okhonza idalwa zikaNkulunkulu, wena uyona ngoba wenza ngamabomu, umthetho uyawazi. Qhubekani-ke ningithuke ngendlela enifuna ukungithuka ngayo, kodwa uyona ngoba ukhonza umuntu ophila emhlabeni, ukhonza indalo, ukhonza isidalwa sikaNkulunkulu, wazi kahle ukuthi asizange sadala ngisho impukane. Uyona-ke wena ngoba umthetho uyawazi. Angiphinde, wena okhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kamenzi wakho, uyona, uyisoni ngoba umthetho uyawazi. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukaMenzi wakho. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ungazenzeli ithombe, ungazenzeli imifanekiso ezulwini phezulu, emhlabeni phansi, emanzini phansi komhlaba. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ngiyabonga.